Banikeza uThembi, uSabelo, uSipho imali enkulu nathi bese thina sothola imali encane. Miyekele yonke lento. Wena ngeke kuze kubuhlungu ngendlela efanayo because at least wena uGumede he's not your biological father but for me. Awumazi manje ubaba wakho wena. Uzongivusa ekuseni ukuze umbhedo. Angeke ngikwazi uma ucabanga ukuthi uGumede ubaba wami. Ayisekho inhlonipho yazi ukuhamba kwamama la ekhaya nje sesiyazenzela manje masisi. Ingakho umama kumele abuye lapha ekhaya. Yazini futhi ngeThekwini mina ngomlando uma ngoba ngeke ngikwazi ukumelana nale nto le. Uma wakho ubefana nembali eqhakazile. Uvele inqangi wathatha isinqumo sokuthi amthathe. Ngihle emotweni. Xolani. Xolani. Bafo. Xolani Shabalala. Xolani kuwe Xolani. Isevele yini isimakade? Kwenzenjani? Hawu uyaphila lo. Uyaphila lo muntu uyaphila. Yebo nemfana. Yabona lo mwana osenzile la. Udakiwe yini? Ufile lo muntu lo. Ufile lo muntu lo. Hayibo, hayibo. Xolani. Awunebhathi lomfana. Unesho. Hayi ungafuna i-ambulance la kunini. Cela uzame ukubona my sister, cela uzame ukuphuthuma. Xolani Shabalala. Alazi ibhathi. Xolani. Hey, lomfana Gumede. Bulala mfana. Akasekho lo mfana. Oh, ngizo-check-a ingculaza. Okay, bhuti ngicela ungibambela lana. Uyalibona leli passage leli? Uzothatha nje u-left umnyango wakho kuqala lapho uzobe usubona udokotela. Sawubona sisi, ngingakusiza ngani? Ngizolanda amaphilisi ami e-TB. Okay, wena ungaqhubeka uhlale la phansi. Sisi omncane, singakusiza ngani namhlanje? Oh, sawubona sisi nesi. Yebo, sawubona. Yebo, ngizokwenza i-DNA test phakathi kwami nobhuti wami. Ngifuna ukubona ukuthi sizalwa ubaba oyedwa yini. Nesicupho sakhe nangisiphethe. Ukhona umzali ohamba naye? Cha, akekho. Ifomu lona likugunyaza ukuthi ube la from umzali? Alikho nalo. Ngeshwa ngeke sikwazi ukusiza because sidinga incwadi yabazali bakho, ekabhuti wakho nesample kababa wakho ye-DNA. Ukuthi nesi ubaba msashona vele. Ngiyazwelana kakhulu nawe, kodwa-ke ngeke sikwazi ukusiza ngaphandle kwalezo zinto. Mhlawumbe into esingayenza singathatha ulibofuzo lukama wakho. And enye into-ke sizoku-charge-a u-1000 rand ukuze ukwazi ukwenza i-DNA, mese-ke ifomu uzolithola lapho uma usuhamba e-reception. Oh, okay. Alright. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Sabelo phela. Phendula. Akayibambe ifoni yakhe baba. Eh. Hayibo. Iphi imoto yaSabelo? Sabelo? Uphi uSabelo? Sabelo? Eh, Uphi uSabelo? eh makoti la. Sekwehla inhlekelele lana yazi. Inhlekelele yani baba? Futhi makoti ngiye. Ngivele ngamtshela lonke iqiniso Sabelo. Baba uyenza kanjani leyo nto waze futhi uSabelo kusiphi isimo? Makoti bengithi ngizama ukumqeda uSabelo lo mdlandla wakho ukuthi ahamba aye eClermont ethi uyobheka uma wakhe. Nanokuthi sinogogo wakhe-ke ugogo uGumede. Bengimtshelile ukuthi uSabelo azoye simtshele lonke iqiniso wavuma ugogo uGumede. Pho uphi yena uSabelo sikhuluma nje manje? Uvele wahamba nje asimazi ukuthi ukuphi. Jehova. Yabo nje makoti uvele wangikhiphisa kwenje emotweni yakhe. Wehla wangithatha uphuma emotweni washaya imoto wahamba asala ngimile. Imani into engizama ukutshela ngizama ukutshela ukuthi ubhuti wami kulesi simo akusona. Ugcwele iy'nkala akaziwa ukuthi ubhakagadwe umuntu aphuza amaphilisi akhe lutho nje lutho. Uyedwa la khona sikhuluma nje. Wena-ke nje wena. Yinye nje for into ebengithembe ngayo. Uwodwa nje umsebenzi wokuhlalela wakuhlula. Cha bakwethu, mhlawumbe asiphume siyombheka, sibuze nje nabantu. Mama June sizamile. Ngazama nokufonela abantu endaweni ngababuza bathi akaze bambone uSabelo. Bibi. Yabona kuke kube khona intembi ehlela ubhuti wami. Kuke kube khona intembi ehlela ubhuti wami. Ngisoze nganixolela nobabili nina nobabili angisoze nganixolela. Thembi, kuke asingabe sisakhombana ngeminwe manje. Asifocuseni nje ekuthenini uSabelo atholakale. Ngiyacabanga ukuthi uye Claremont ngoba nalento yokuthi abazali bakhe uMaduma benoGumede abasekho emhlabeni into angayingeni nje leyo. Sothini ngempela uma kuthiwa uSabelo la khona uvela ingqondo ihamba kakhulu akasayikhumbuka yini ukuthi uba sothini. Hayi ngeke yenzeke le. Ngeke yenzeke kwazi ngani? Hawu. Mfana wami, wahlala yedwa nje abakabuyi no-Anele? Hawu abekho mama bo-two. U-Anele akasho ukuthi uyaphi? Abashongo vele bahamba nje banyamalala. Akwaziwa ukuthi bakephi. Eish, athi ngibafonele. Hawu. Sipho, ungifanelelani? Owe Anele. Sekungangaka ngikukhuza ngale nto yakho ubona usukunyamalala ungazi ukuthi ukephi. Hayibo. Hayi musa ungiphaphela wena. Hawu. Anele. Mntanami, bengicela ukukhuluma nawe ekamereni. Oh, uma befisa ukukhuluma nami? No, it's okay ma. But i-apology mina ngizokwazi ukuyamukela iqiniso nje kuphela ma. Iqiniso lani? Ungaphela uGumede ubaba wakho uyazi. Ufuna mina manje. Ugumede ubaba ma. Anele, Ubaba wakho. Really? Wo. Anele, ungitsho ukuthi yonke le minyaka wena uzoba nama-doubt manje ukuthi uGumede ubaba wakho. Anele, wena utsho ukuthi unamba ba wena. Hayibo, ungenaphi wena? Anele, ngiyangena ngiya-act. Ungenaphi wena? Uhlanganaphi? Anele, ngeke ngikubukele mina ukhuluma ngobaba uwehle umdilika ngendlela othanda ngayo. Ngeke ngithini? We mama, ukukhuze le ngane yakho le. Anti siyakuphuma esandleni manje. Usipho ungijwayele ngami mina. Mama. Sipho mntanami. Stabile, hello. Hi, Chef Ta. It's me, Chef Chelsea. Oh, Chef, how have you been? Well, thanks. Listen, I don't have time. We'll catch up later. I'm calling you about a gig. Okay. I'm actually looking for kitchen staff for a yacht cruise. We'll be gone for about 2 weeks. Are you available? You know, I'll never say no to a great opportunity. Thank you. Please just send me details. Okay, cool. I'll drop you an email. Ciao. Okay, bye. Take care. Yazi ngeke uzokhala uthathe ngikhuluma noba. Ngikhuluma noba. No Chef Charles, uyamkhumbula lo wase-Dubai trip? Uba uMr. Yebo yena ngqo. Kade ngitshela-ke ukuthi ungitholele i-gig yalapha kwi-yacht. Sizohamba 2 weeks. Usa, well done mfethu. Ngiyabonga. Noma ngempela ngiyakujabulela. Well done. Ngiyabonga. Kodwa angazi ukuthi ngizothini-ke indaba yaNosi. Angazi uba uzongigadela yena. Kanti futhi nasekhiyoski ukuthi ubani uzongidayisela. Hawu, lokho sekhiyoski kulula mina ngingakwazi ukuthi ngikugadele khona. Hawu, ngempela? Ungenza leyo nto? Ya, ngikhona nje. Ngenza lodwa ngaphandle kwakho. Ngiyabonga. Mase ukuthi ulo uNosi indaba ungaceli mhlambe ubaba wakhe kuba uyena umuntu omgadayo. Usho ngathi angikuzwa ngazi lapho. Walidanile ke kodwa. Bamba ifoni. Njengoba abantwana bawathengela namafoni babe ngeke bawabambe. Salukazi, ngithanda ngize la. Ihlasi liyeza nevele. Manje siyahambani-ke siye Claremont. Hayi, angiboni kodwa ukuthi bekuwumqondo omuhle ukuthi kutshela uSabelo iqiniso. Gogo nje vele bengawona umqondo omuhle lowo. Angazi ngempela thina baba uSibisi benicabangeni, angazi. Sithando sami, asikho isikhathi saleyo nto, asihliseni imoya nje. Shukela ngiyacela. Awukho nje umoya engizowehlisa la. Ngoba kuba wenza ngumsangano wakho umathanda wakho, ngabe yonke lento ayenza ngala, uSabelo ngoba kadukanga. Kwazi ba mhlawumbe uSabelo khona umthathile, wamisela kamamntombi, uyodala isiphihlo esingasazi lapha. So ithini leyo nto thina? Ah, Thembi, a-e. Asiyekeni ukucabanga izinto ezimbi manje. Ake silinde nje. Kahle ubaba la. Hayi. Nasi sihlalo gogo. Oh, ngiyabonga mama mfana. Izokuhlala mfana, ngiyabonga. Hayibo, Sabelo. Yini Thembi? Oh, Nkosi yami. Kwaqala-ke lokho. Sabelo kwenze njani? Kwenze njani? Wale. Wale kwenze njani? Yini Kwenze njani? Khuluma wena kwenze njani? Wenze njani? Yehlisa umoya, yehlisa umoya. Igazi esiphongweni kwenze njani? Manje wena ima awulimalanga kakhulu, awulimalanga. Ncese. Khuluma lokho, kwenze njani manje? Yini wena? Makoko vula wena. Oh, Nkosi yami. Kwakwenze njani Nkosi yami? He, uyabona nje okwami. Sabelo. Hey, Sabelo ubulala umuntu. Hey. Mkangadi wendlela ebheke eJerusalema. Hey. Hey, Silahla yini? Ngasilahla njovu, ngasilahla nisimakade. Ha, sikoloza Ngasilahla simakabomvu. Ish, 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 ma ngiboleka phethe irabha. Hawu, Anele. Why ungicela ngiboleke lapha? Anele. Nganifica kahle ngiphelele endlini. Khona ufakazi nibone kahle. Me thatha ke. Yikona yonke le imali yababa wakho. Angithi baba wakho? Sizolingana ke niyasipha. 250 250 kwavele nizala uGumede no2. Manje ke then? Masiba angishongo nje mina ukuthi ngifuna imali yakho Zandile. Sokhathi ukuthi vele angikhumbuze phela ukuthi mina ngizalo uGumede mina ingakho futhi ngithole nemali encane. Shuthi akayithatheke manje ngoba uyancisela akayithathe. Nasandile bengaqondile Cha. ngale. Anele kanti kanjani? Bengaqondile. Ngizoyenzani? Ngizoyenzani? Ngeke ngiyidle mina imali ekhulunyeliwe. Ngizoyidla kanjani? Bengaqondile. Kanti Anele waba njani mfethu wakho? Kodwa vele Anele yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho Anele? Bengaqondile ngaleyo ndlela Zandile, ngicela uthathe nathi imali yakho. Cha, ngifuni ngizoyenzani Anele? Ngizoyenzani ke mina Angifuni imali yakho? ithathe yidla kusinomhobholo yonke into igcwele. Hayi, Masathi, Masathi, Masathi. Uzongijwayela Zandile. Angizojwayela mina. Okay, ngiyaxolisa futhi thatha nayo imali. Masathi, Masathi. Nawuvumela yena lo akutshela ukuthi ubaba Gumede kusuka No, angeke ngikwazi mina ukudena nale nto, ngeke ngikwazi. Akayithathe, akayithathe. Ngizoyenzani futhi imali yakho? Thatha nayo imali yakho. Ha ha. Yabona ke nje mama, yabona le nto abayenzayo. Mama le nto iyangicika ci. And futhi ngifuna igcine nci namhlanje lento. Lokhu bekhuluma ubaba Gumede engakwazi ukuyikhulumela, engakwazi ukuyidefend. Benza nje. Oh, ngikhathele Sipho. Ngikhathele. Oh. Amaphoyisa ne-ambulance. Sesizulwini manje. Ah, ngiyaphila mina. Awu, nawe tshwala bami. Ulana. Asimshaye. Akhona! Uyakhala! Ha. Hayibo. Hayi ma. Yo. Savings account, savings account. Okay. Hawu. Hayibo, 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 hayibo. Kumele ngak. Hayibo, ngeke. Ngeke, ngeke, ngeke. Transfer. Savings account. Save. Send. Hayibo. Ngiyabonga. Ufunani lo? Ya? Sawubona gogo, njani? Ufunani? Gogo, kade ngizama ukukushayela nkosi yami. Kanti kungani wena ungatholakali ocingweni lakho? Hayibo. Isizukulwane sami si-right? Hayi, ukahle, khuleka gogo kahle. Manje la bengicela usizo. Anginaye umuntu ozongigadela yena khona itoho engilitholile. Manje kunohambe kumele ngilithathe. Hayi suka uyeke ukufonela uSabelo. Usabelo uzopheka ingane. Azoyipheke. Uyahlanya uSabelo. Lalela. Bayeke labo bantu, mina ngizomgada umntwana. Gogo, kwenzakalani ngoSabelo? Uthi kwenzakalani? Uyahlanya, wenza njani? Hayi, sengiyahamba. Hawu. Usabelo uyahlanya. Ngeke ngicela ukuthi ungifihle. Ngicela ukuthi ungifihle baba bangafiki bazongithatha. Sabelo, awukahle ukutatazela. Izokhulumeka le nsoyikhuluma. Yimi ukutatazela. Sisi ngiyacela gogo, ngicela ufone, ngicela ufone umama gogo. Ngicela ufone umama gogo bazongithatha. Cha, Sabelo. Kuzolunga mntana. Kuzolunga, kuzolunga. Gogo ngicela bangangithathi gogo. Sabelo Gumede. Sabelo Gumede, siyazi ukuthi ukhona la ngaphakathi. Ungasenzi isingene ngendluzula. Ngeke kuze kube kuhle. 5 4. Hayibo, hey sayitsheni. Anikahleni ngamatshe sozula isicabha. Sabelo, Sabelo. Sabelo. Sanibonani. Sabelo mfana wami. Ehlisa umoya, ngicela uvume mfana wami, ayikho indlela esizokwenza ngayo. Ayikho indlela futhi. Ungavuma masisi. Mina bengaqondile ukubulala umuntu phela. Bulala umuntu. Hayi, ukhona umuntu ofile ngani lapha nelokhu uze esigamekweni? Kahle hle anisho lo mfana nimbophelani sayitsheni? Yini nimbophelayo? Uphondo umvulela icala lo. Lobudedengu kanye nokucekela phansi impahla. Kodwa into ebalulekile ukuthi lo mfana akazange abulale umuntu kuyona yonke lento. Angithi gogo. Yashonela mfana sami. Masisi, masisi. Angenzanga masisi, batshela ukuthi angikona ngifuna. Masisi. Masisi, masisi. Masisi ngabo. Masisi. Gogo. Gogo. Wena uzolimala. Sabelo uzolimala. Shukela. Masisi kubona ngikuthanda. Ah, kodwa Nkosi buhlungu boni lobo ngizusabona. Hawu kodwa Nkosi yaphezulu ngisize. Hamba nale ngane. Hu, ah, kunini ngikubona okukhulu. Ayi Nkosi yami. Kade ngiyibona izinto lana kwa Reginald Nkosi.